Guys, thina labanye la emhlabeni ne. Nathi sifuna sizigcapha thina. Njengabe sesidola ngeke wena ugcoka yethu lama dimas dawo. Muhle guys ne. Mina ngidothe ngigcokela mina ngathi ngishanga le style Muhle mngama. Ngihambe ngithi uyahleka. Uhleka labani wena? Yeah? Uhleka mina? Uhleka njani Ngani umuhle uthengaphi lama dimas lawo? Umntwana umuhle. Mahle shem. Umntwana umuhle bayingane. Boyito uthanda. Guys, my friend. Oh wow, we. Oh wow, muhle. Yazi muhle ingane Nkosi. Yo. Ayibukeka manje ne. Phela vela ngisongivala ngoba yinamuthi. Uyakubonjela okunye letinye tetimo lesitibukako. Lalela ngishanga style mina style sapinarda. Kumbe kuba lotshala lokho sengihlala ePinari ngoba cha angisabulokothi buthongo uhlala ePinari. Sure man. Mina ngiright nje anginankinga ngingxaki. Sharp guys.